Yimi-ke lowo ngiyihlalele. Kuvele kuqhamuka umuntu athi izolo hamba ogeza sengikuthelelile amanzi. Hey mangifika lapha ebathroom ngivele ngijabule ngibhucume ngishaya spring bathing ngize ngigeze ngisho la. Hawu nangithi ngiyabuya wonke umuntu uselele. Yazi kwanento ethi angithi awu ubuthi angiyogeza sengibuyile ubuthini. Kodwa nje yabuye yangicasula leyo nto ngoba manje lawo makhulumo lawo uthi angihambe ngiyogeza mina angitshela ukuthi uthi angilunge ngoba kunenkonzo ezothatha indawo khona manje. Manje nje ngavele ngadideka ngaba sathe ngiyabhaquza naselokhunjeni enkonzweni. Hayi kwacaca nje ukuthi abantu balele bayahonqa nje sebeyaphupha nokuphupha. Hawu sime singivelele.